Mama cela ungikhanyisele, ulule isandla sakho ungibonise indlela engimele ngihambe ngayo, ngikhanyisele. Igama lami nguSimangele wakaZuma. Namhlanje sisekhaya ePhoenix. Ngiyamula usuku lami olukhulu njengoba sibona nje silungiselela ukuphuma sisagqoka and ngithemba ngathi usuku lungahamba kahle. Sizokhulisa umntwana la ukuthi akhule, izalukwazi zakaNxamalala zimkhulise aye kube intombazana abe yintombi, ngoba sifise inhlanhla kuyena, sifisa ukuthi manje aphume ayokwakha umuzi wakhe ngokuthi asilethele inkomo, hhayi kokwakha umuzi nje ongenazo inkomo, abe umuzi ngoba kuzofika abantu bezocela isihlobo sihle. Kusho kukhulu kakhulu kuthina lokhu esikwenzile, ngoba umntwana simqale phansi ewumntwana, wakhuliswa ezikoleni, manje wafunda waqeda, akukho la sikhononda khona ngemfundo yakhe. Manje bese sesimcelela kogogo nasemakhehleni amadala ukuthi aqhubeke asilethele inkomo la ekhaya, yiloko. Uma inkosazana yomuzi imuliswa, khona imbuzi ekuthiwa isibhekile efuna ukuphuma ekhabonini. Leyo mbuzi iwukuxhumanisa ngokwasekhabonina kaDlamini ukuthi ngezalukwazi zakaDlamini zibe naye umntwana, kakhulukazi ogogo bakhe nomkhulu bakhe, njengoba ila le mbuzi ibikile ukuthi iza la, ize emcimbini womntwana. Ngaleyo ndlela-ke nathi bakaDlamini, ngoba phela ukhula esimeni sakaDlamini, inhlanhla yakhe kaDlamini, sizokugcwalisela ukuthi umntwana siyabonga and siyajabula kakhulu. Simfisela konke okuhle abamfisela kona nabakaZuma la kukwabo, nathi sithi siyagcwalisa ukuthi konke kube kuhle. Kakhulu kuthina lokhu esikwenzile, ngoba umntwana simqale phansi ewumntwana, wakhuliswa ezikoleni, manje wafunda waqeda, akukho la sikhononda khona ngemfundo yakhe. Sizokugcwalisela ukuthi umntwana siyabonga and siyajabula kakhulu. Simfisela konke okuhle abamfisela kona nabakaZuma la kukwabo, nathi sithi siyagcwalisa ukuthi konke kube kuhle. Abazali.